Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel la wenza kanje mntana zakhaya awulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze ungaphuthwa-ke ngisho yodwa-ke ivideo esiyifakayo kuyona-ke le channel-ke. Sikubekela-ke nje ama-transfer rumors akhona-ke kuyona-ke i-Betway Premiership sokubhekela laphana-ke kwezimnyama okuhlanganisa-ke neqembu lase-Egypt i-Al Ahly. Udaba oluvelayo kuthiwa-ke ezimnyama ezingase-ke ziphunyukwe umdlali-ke walo laphana-ke umbekezeli Mbokazi ungomunye wabadlali-ke laphana-ke uJose Rivero abafunayo kuyona-ke i-Al Ahly kuzoqinisa-ke udonga laphana-ke emumva njengoba-ke ezothatha-ke iy'ntambo njengomqeqeshi-ke wayo-ke laphana-ke i-Al Ahly. Impela-ke kuthiwa-ke uJose Rivero umfuna uThuli umbekezeli Mbokazi. Asazi-ke noma-ke i-Orlando Pirates ngabe izovuma yini, kodwa yena umfana ukulungele ukuthi-ke angagijima kuyona-ke i-Al Ahly since edlale kahle kakhulu kuyona-ke imidlalo ye-CAF. Wabonakala ukuthi-ke no yena impela umdlali osezingeni ongakwazi ukuthi-ke amelane namaqembu akuyona-ke iligi yase-Egypt. Iyona-ke update engiphethe-ke njengamanje. Like ivideo usubscribe kuyona-ke i-channel, mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.